Kunisana. Sanibonani bafowethu. Okhulumayo Sakhile Mhlongo phansi le kwahlathi Mnambithi. Abaziyo bathi idiamond lijani bathi kwagubhubana Hambela ubana. Usakhile lo uhamba neJini yini JP Music production. hayi Friday vibes sayiphusha ngathi i-guest nayo la Mafizolo ivivo bathi Mr Hits uzoyichaza nje kancane simbuze ukuthi dume ngani asinike nje umlando uthe ukuthi xaxa mayelana naye angibingelele bonke ababukayo njengamanje Mafizolo lo oqhamuka phansi eMnambithi ngilapha eWashbangi ebuzi. Okay bafo engakubuza khona nje mhlambe yini ekwenza ukuthi udume mhlambe ubazi kancane umuntu ngoba mhlambe yakubeka nje kwimap esithombeni Yebo siyathandana naye sizalo masithanda nesizwe umsizo ngamthintela umuntu wami ngoba ngamthinta ngiyawuvala umcimbi. Ngiyabuza mfowethu siyathandwa ngempela umsebenzi wakho kakhulukazi ko-TikTok siyabuka abantu bayaphusha mhlambe ngoba usungathi uthanda ukuvela ibani mhlambe ongakusho uthanda ukumdlulisa mayelana nomsebenzi wakho according to izimo sokulo ngomculo. Ukubonga nje kubafethu abasapotha umculo wami nalaba abenza amavidiyo ngazo lapha ku-TikTok ngiyabonga engathi bengaqhubeka futhi bekwenze lokhu abakwenza kimi bekwenze nawo abanye. Hayi sibonga kakhulu bafowethu sesikhohle ukusho la siseGoli eRasmathazi usazothi nje ubagxobagxoba kancane stage eyiveze bengicela mfethu ubatshela ukuthi yiphi mhlawumbe ingoma ozoyiperforma nanokuthi mawusuka la uyakuba balindeleni mhlawumbe in the near future. Okay bafowethu njengamanje ngizoperforma la njengoba eshilo ubafo ngizodlala uzophela umcimbi iviva isabawela ibhinga masiphuma la sewasikorokoro sizodlala same ngoma abakhona ngicela besupport ngokuzayo ngiza ne-album eshisa bheka ikhona emshinini. Hayi siyabonga bafowethu JMP ne Friday Vibes Production siyabonga.